Ngiyakubingelela kuyisonto ekuseni. Igama lami ngokhetha ukuthula ngwakampanza. Sawubona. Ngicela ungivumele mangabe ngithi namhlanje kuyisonto ekuseni kuyenzeka uthembele kuNkulunkulu kodwa isimo sakho singashintshi. Futhi hayi ukuthi uNkulunkulu usuke engasiboni isimo sakho, usuke engakuzwa ukukhala kwakho, kodwa kuyenzeka isimo sakho singashintshi. Kuze kufike la khona uzibuza uwedwa ukuthi ngabe uNkulunkulu uyawuzwa yini owami umthandazo. Ngicela ukukunikeza isiqiniseko sokuthi uyawuzwa owakho umthandazo, kodwa kuyenzeka awuzwe athule. uLazari kwafika la khona egula, wafika umyalezo kuJesu ukuthi lo omthandayo uyagula, kodwa kaphendulanga. Simbona uJesu efika sezizini insuku uLazari efile. uMarta benoMaria bathi ukube bewukhona umnewethu ngaba kafanga, kodwa simbona uJesu ephendula ethi nimbekephi. Namhlanje kuyisonto ekuseni kunabantu okuthiwa sekuphelile ngabo, kodwa ngibona iso likaJehova libabheka libacinga ukuthi angikutshele ukuthi nawe uNkulunkulu sesibonile isimo sakho. Ngiyamthanda uDavide mangabe ethi sengimdala kodwa ngikaze ngize ngimbone kaJehova enqotshiwe. Impela kuyisiqiniseko sokuthi noma ungadlula kusiphi isimo, noma ungabhekana nani, kodwa kogcina uThixo. uHana wayengabatholi abantwana, uPhenina emhlokoloza embiza ngawo onke amagama, agcina eyibona sengathi akalutho. Kodwa into engiyithanda ngoHana ukuthi akazange asuke kuNkulunkulu, ngoba kuyenzeka uhlale esimeni abantu begcine sebekubiza ngaso, kodwa noma ungadlula kuleso simo ungashintshi indawo yakho. Cela ukukhuluma nomuntu manje osekhaya ocabanga ukulahla ithemba. Cela ukukukhumbuza ukuthi ikhona indoda eyayisihlale ohlakeni 38 years. Mangabe afika uJesu uyayibuza ukuthi uyathanda yini ukusinda, kodwa yamphendula ithi akekho umfakayo echibini mangabe ichibi lisanyazanyiswa. Kodwa ngikutshela ukuthi nawe namhlanje uNkulunkulu ubheke ngakuwe, uNkulunkulu ufuna wena, uNkulunkulu uzele wena, uNkulunkulu wehlile ezulwini ngoba ebona isimo sakho. Ngoba kuyenzeka uhlale esimeni uzitshela ukuthi uNkulunkulu akekho, kodwa namhlanje ngibona uThixo ehlele wena. Uyabona nje ukuba uwe akulona iphutha, futhi nesimo okudlula kusona uNkulunkulu wenze ngamabomu, ngoba kuyenzeka uNkulunkulu inkinga obhekene nayo ayiphendule ibe isixazululo sempilo yakho. Njengoba sesikhuphukele entabeni owami umthandazo kubantwana bakho ukuthi Thixo noma ungasayishintshanga imeko yabo, kodwa ngicela ubaba amandla uqhubeka. Ungabe usayibheka manje, kodwa ngicela ube nalento ethi uThixo ungizwile. Isimo sakho asikashintshi manje, kodwa ngicela ungivumele mangabe ngithi uThixo ukuzwile. Kungenzeka ukuthi njengoba ungilalele manje amehlo agcwele inyembezi, omunye usesibhedlela, omunye usemgwaqeni, kodwa uyabona ukuthi kusamnyama futhi kusanzima, kodwa ngicela ube nalento yokuthi uNkulunkulu ungizwile. Ingonyama yomndeni kaJuda yehlile namhlanje esimeni sakho. Wehlile umdala kulezi nsuku. Mangabe akwazi ukuvula indlela olwandle olubomvu, angahlulwa yini ukuvula isimo sakho? Ngalo umsakazo ulalele iMaputaland FM 107
90.6. Kanti mina igama lami ngokhetha ukuthula Mkampanza, uhlelo nezomoya. Kanti inkosazane elokhu kuphathele lolu hlelo uMamSeleko. uNkulunkulu anibusise.